ekhona phakathi kwethu sizomnikeza nje ithuba ukuthi asiphe nje i-songs noba ziyi-2 egameni lenkosi uYesu sizobe sesisiya ezwini lenkosi egameni lika Yesu. Amen. So cela ke mama ubese uphakama ke sinikezele kuwe egameni lika Yesu. Libongwe ngabantu libongwe Baba nomama egameni lika Jesu sihlale phansi kafishane inkosi namandla. Ngicela ukubingelela leadership yonke yasekhaya, prophets, bishop, apostle, abavangeli abakhona, ama intercessor, wonke umuntu kokushiyashiyana kwezihlalo. Ngiyayizwa inkosi ikhona kule ndawo. Ngiyawezwa amandla ezulu akhona kule ndawo. Ngasizwa isandla somdala wey'nsuku sikhona kule ndawo. Ukhona umabizo asabele, no-Alpha Omega, owayekhona okhona, osaza kwakhona kuze bephakade. Ade nginibingelela nje emalanga egameni lika Jesu. Ngiyabonisa nje egameni lika Jesu. Nisekhona bazalwane. Nisekhona bazalwane. Namundlela omi phambi kwenu
usisi nokulunga weKhotsame bamazi kanjalo abanye anqali ukufika la ekhaya sengingowa la ekhaya. Amen. So uma ngimi ekhaya bazalwane kafishane nje bazalwane ngizocela isupport nginomcimbi enginawo tata ngomhla ka29 June kuyo lenyanga esiphethe ngizokwenza live recording cabanga ngishiye iTheku ngashiya Maritzburg ngashiya Eastern Cape ngashiya zonke ezinye indawo engaziwa kuzo ngachoose Cape Town okusho ukuthi anichuzwanga imi nichuzwe amaZulu. So ngizocela nje isupport bazana ukuthi ningisupport nithenge amatikiti okungena laphana it's only 150. Umakhala ngijazi yancane bo 150 nje idatha phela lelo olithenga manje seliyaphela futhi alisekho kusasa usenalo. So bazalana laphana kuzabe khona abashumayeli abasuka endaweni ezahlukene most iGod's Army ubani bayazi iGod's Army bazalana ingane zethu nami ngezoke zilapha prophet Sikhanyo uzoba khona uzobeshumayela umfundisi uLinda Makhaya mhlawumbe nje noma umjoba ngafika who knows. That is why buy your tickets so that we're safe. Nanka ama-tickets bazalwane siyaxolisa tata ukufika late isiqonde nomfundisi wami indawo esisuka kuzo yalwazi udaba kodwa sibonga inkosi ukuthi sifikile. Ngizama ukuthi ama-surprises azoba maningi wena ungathi khona handbafoni khona nompostoli umvula owala either fellowship la eCape Town ama-artists akhona omfundisi uBongisi Phufane oPamela abantu bala animazini bathanda kodwa ngithi mina ama-surprises azoba maningi. Ngicela ube safe uhlale netikiti esikhwameni sakho 150 and aniziwashiya ngifuna niwathenge. Yes ngidile nabantu phela bekhaya ndiyazi umfundisi kuyasheshwa vele anidlali into okwenza kancane la ekhaya abo 150 nakho umntana uvele uye kuye umnika imali akunika itikiti umnika imali akunika itikiti not unless wena you promise ukuthi mhlawumbe nge-20 uzabe unemali kodwa ndiyazi uzolifumana phi sawuxoxa ngoba andifuni ukwashiya ayafunwa ezindaweni khona kuthiwa mandize ne-20 yonke abantu bakhona ba-ready nemali so there is one ngeke ngikwazi ukwashiya if bekungenjalo benza ngishiyela because ndiyanithemba bazama ukuthi nina nizokwenza njani othakanamali ikhona inumber just make a transfer ingene imali more ucash ungenawo manje. Amen. Hallelujah. Nise right? Nisajabulile? Umama last time ngafike ngekho waphoswa ngiyajabula ukubona mama because akaze ngibone. Thank you so much. I am so blessed. Sekukhathalekile bazama umuntu kade gijima kodwa ke ake sidumise nabo khombe phezulu ukuthi nje khomba ngesandla nje khomba ngesandla. Uyazi lo mne wakho oyinkinga emkhathini ngoba kunamamedlalo somlilo aphumayo. Hallelujah.